basabe isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi, ishisile impepho, khanyisile amakhandlela, basabe isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi, Sanibonani balandele emakhaya umakhosi umdlalo oselona bakithi kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay ke bakithi ngizothanda ukuthi nginamukele nonke ke njengenjwayelo ukuthi kuleli khaya bakithi wonke umuntu nje wamukelekile, ungena nje uhlale phansi uzothe sifundisane Nkosi yami lapho nalapho, asikhethi ibala lamuntu. Okay, namhlanje ke bakithi ngiphinde ngabuya nje namanye amaphupho ke lapho enihlezi ningisendela wona bakithi nibuza ukuthi gogo ngabe kusho ukuthini, ukuthi gogo ngabe kusho ukuthini ukuthi. Okay, lana ke emaphusheni amanye engithe ngawatomula, ngiqale ngokuthi enene kusho ukuthini mengabe uthola ukuthi uphupha umuntu wakho obambisene naye noma osebudlelwane naye, kodwa manje bese uthola ukuthi uyakudukela ephusheni noma uyakulahlekela. Ngenzeka ukuthi ngendlela akudukela ngayo uyambumcinga ephusheni, ummemeza, umbheka kodwa ungamtholi, noma kuthiwa ulahlekile akaziwa ukuthi umuntu ushonephi ephusheni, angithi yabona, kodwa uthola ukuthi lowo muntu umuntu wena uthandana naye noma umuntu sisho sithi obambisene naye. So singasho sithi lelo phupho ke bakithi akulona iphupho elihle kakhulu, ngoba lisuke lisho isehlukaniso, noma sibe ngendlela kithi lisuke lisho ukuthi khona ukuhlukana okuzokwenzeka phakathi kwenu, nizoqhelelana nje sibe kanjalo noma nizohlukana. Angithi ngicabanga ukuthi kuyazokala uma ngabe ngibe kanjalo. Okungenzeka njengoba kwesinye isikhathi umbona ekulahlekela wena umcinga kwayena, kwesinye isikhathi lo muntu wena osuke usebudlelwane nabo usuke utshengiswa ukuthi mhlambe usephelelwe uthando, okungenzeka bese yakudukela noma okungenzeka bese yakulahlekela. Angithi yabona, okungesinye isikhathi ukuthola ukuthi mhlambe usenqena ukuthi elena, uthola ukuthi usenqena ukusho yena ukuthi cha akasakuthandi, mhlawumbe usefuna indlela yokuyikhuluma into efana naleyo. Kanti kwesinye isikhathi ke futhi ke sikhumbule ukuthi uyamphupha umuntu ekulahlekela noma ekudukela, kanti kwesinye isikhathi izidalwa zakho ezisuke zona zingasamdingi eduze kwakho ngaleso sikhathi, ukuthola ukuthi zona zinezathu ezithize ezenza ukuthi zingabe samdingi eduze kwakho. Angithi yabona, kanti bese zona kwazona idala zakho bese zikuvezela kuqala eduka, kanti vele ngoba vele bona sebezomqhelisa eduze kwakho, kodwa bese bekuvezela kuqala futhi umbone umuntu okulahlekelayo noma umbone umuntu udukelayo. Bese kwesinye isikhathi ke futhi la sibuyele ekutheni singakhohlwa ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi umuntu uzomphupha ekulahlekela noma ekudukela, kanti khona isehlukaniso esisuke sikhona noma esuke senziwe kunina nobabili ngaleso sikhathi. Angithi yabona, ngoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uzophupha lento, uthola ukuthi uyakulahlekela, emva kwaloko bese uphupha amakaka, izinto ezifana nalezo. Angithi lapho kuyakhomba ukuthi kunesehlukaniso esikhona kunini, noma uzoqala uphupha amakaka emva kwaloko bese uphupha ulahlekela umuntu wakho. Angithi yabona, okusho ukuthi kukhona isehlukaniso esikhona esizodala ukuthi wena nomuntu wakho ngaleso sikhathi nigcina senihlukana, futhi khona izichitho ezifakwayo ezogcina nina nobabili seziniqhelelisa. Okay, sidluleke lapho bakithi, bese ke uthola ukuthi lana uthola usuthonga, mhlambe sithi uthonga amaphoyisa. Okay, mangabe uzothenga amaphoyisa, funa sikhumbule ukuthi noma ngabe liphi iphoyisa, kodwa nje mangabe uthonga amaphoyisa kusuke kwabantu abangasekho lapho, kusuke kwabantu bakini, kusuke kungabantu abadala lapho. Kungenzeka ukuthi ubone iphoyisa noma kwesinye isikhathi ubone isosha. Angithi yabona, kodwa abantu bakini labo abasuke bengasekho. Okwesinye isikhathi ukuthi uzolibona kanti ingoba khona umyalezo abasuke bewulethile kuwena ngaleso sikhathi, basuke kufunakala ukuthi ufinyelele kuwena, noma kukhona inkinga
usuku nayo basuke bezokuvikela ngaleso sikhathi noma ngabe phela kusho ukuthi kwesinye isikhathi inkinga mengabe ikhona uzohlezi uyibona kuyenzeka bona bayibone iqala inkinga bese besukuma kuqala beyilamula leyo nkinga wena bese uphupha amaphoyisa kanti abantu bakini bese besukuma kuqala kwesinye isikhathi bezolamula le nkinga wena ozobhekana nayo noma kwesinye isikhathi osuke usubhekene nazo cabanga ukuthi kuyezwakala lapho mase kuzoba la ozothola ukuthi uziphupha wena uqobo lakho uthola ukuthi kodwa manje uziphupha wena uyiphoyisa so nje singasho sithi lokho ukuziphupha wena uyiphoyisa lihle kakhulu bakithi lelo phupho likhomba nje ukuba kuhle ngoba lisho ukuthi lisha amandla wena osuke uphiwe wona wokwazi ukuvikela abanye abantu kanye nokusindisa futhi abanye abantu liphinde futhi lizosho ukuba qotho kwakho ukuthi ungumuntu onjani abosho ngaso nje kakhulu sisho ukuthi ukuphupha nje wena uyiphoyisa kusho ukuthi kuhle kakhulu ngisho nangakubantu abadala okusho ukuthi wena usenza kahle edlozini lakho noma usenza kahle kubantu bakini abangasekho kusho ukuthi wena amandla ophiwe wona kwawona usuke utshengiswa ukuthi awakathathwa ngumuntu ngendlela ukuthi phucwa ngisho nayidlozi lakho ngenxa yokuthi usenza kahle nakubona ukhumbule phela kuyenzeka esinye isikhathi ukuthi uphiwa amandla bese abantu bakini ngesinye isikhathi bese beyakuphuca lamandla osuke uphiwe wona ngenxa yokuthi wena izenzo zakho noma awusenzi kahle bese bekuphuca abantu abadala lawa manje wena mengabe uziphupha uyiphoyisa kusha amandla ombathiswe wona nobukhulu bamandla onawo bakithi kusiphindeke lapho. Okay sidluleke lapho bese ke sithola ukuthi la sizobe sesikhuluma ngokuthi kusuke kwenze njani mawuthola ukuthi uphupha umhlaba bakithi kodwa manje uphupha umhlaba uzamazama lelo phupho ke bakithi singasho sithi libi kakhulu alilihle nje enhlobo ukuphupha ubona umhlaba uzamazama okusho ukuthi kuzoba khona izinkinga ezinkulu ezizayo khona izingqinamba ezinkulu wena osuke ngaleso sikhathi uzohlangabezana nazo cabanga ukuthi kuyezwakala kodwa manje futhi ekuhlangabezeni kwakho nalezo zingqinamba susuke singazi ukuthi ngabe uzokwazi yini ukudlula kuzona noma ngeke uzukwazi ukudlula kuzona okusho ukuthi mangabe kuzamazama umhlaba ungenzeka ukuthi impilo yakho ngaleso sikhathi izoba sekuphakathini kokuphila nokufa futhi singalibeka nje kanjalo noma lelibi nje kodwa nje singalibeka ngaleyo ndlela ngoba kuyenzeka uthola ukuthi wena uphupha umhlaba nje uphupha uyabaleka uyabona kuyazamazama uyabaleka noma kwenye indawo kodwa ukuzamazama komhlaba mhlambe uyakubona kusekuqalile kwenye indawo kuzaneno angithi yabona kodwa nje lokho kubona kwakho kuzamazama komhlaba kusho inkinga ezayo kuwena ngaleso sikhathi okuyinto embi kakhulu bakithi kodwa kwesinye isikhathi ke ukuthola ukuthi omunye uzophupha umhlaba uzamazama kodwa bese khona ephusheni agcine sebona kuphela engazi ukuthi sekuyadlula ayisuku nenhlanhla ngempela ke lapho mengabe ukubonile ukuzamazama kwapheka komhlaba kodwa wangapha wathi uqamba uphaphama kodwa usukubonile ukudlula kwako kuzamazama okusho ukuthi noma ngabe kukhulu kangakanani ubunzima sokuzohlangabezana nabo kodwa buzokwazi ukudlula noma kuzobe kunzima kakhulu kodwa ekugcineni kuzokwenzani kuzokwazi ukudlula ilapho nje bakithi ngizothanda ukuthi namhlanje bese ngima lapho bakithi ke ningakhohlwa ukuthi ke amaphusheni esuke sikhulume ngako lawa kakhulukazi akhomba ubunzima ngike ngithi bakithi wonke umuntu othole iphupho elifana naleyo engazi ukuthi angakhuleka bakithi sikhulekela ukuthi nkosami into ngoba usutshengisiwe kucele nasenkosini cele naNkulunkulu ukuthi bakithi ngicela Nkosi ungqobele lempi ongivezele yona noma ungqobele lezi inkinga engake ekubonakala ukuthi ziyeza kumina noma ziyasondela kumina singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu bakithi uhleze sinqobele inkinga esizaziyo nesingazazi ngizothanda ukuthi namhlanje bese ngima lapho thokozani.